Qhamuka egqoke igawuni. Yazo mfethu. Pakushile izinqa didi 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 shana ngekiwu. Bram. Athi indaba ukhatheleni. Ngithi mina ngikhathele mfethu ngizobona. Athi la. Hamba ulala. Ngithi kephi? Athi hamba ulala embhedeni. Angilale mfethu ngithi yabona nto mfethu. Ngibhekele yes. Hayi acishe-ke endlini acishe cishe cishe. Cishe ngisekamereni lesi nangena engubeni. Hey professor lapho kade ngayigcina professor mfethu bram mfethu inyehe mfethu ngayigcina ngezwa ngesandla bese sigijima la mfethu sifudumele awu same time then mfethu bram mfethu eyi then ngizwa uJakobe Umuntu omdala. Then ngizwa uJakobe ethi awu bayede angabona ukuthi hayi uma wabantu bethu bram mfethu uyibhekile mina bram lento ekuthiwa manovonono bram mfethu bram professor ngamtakaza kanye yena bram mfethu ngamsendebula kanye.